Lesisikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba-ke sengiyavala before you start your morning. Incwadi yabese Efesu chapter 6 verses 12 ngokuba asibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobubumnyama nawo moya bobubi emkhathini. Libambeleli verse namhlanje asibambene thina negazi nenyama kodwa sibambene nemimoya, sibambene nababusi balobumnyama esibambene nabo. Ngicela namhlanje ungibambelele imfihlo ukuthi njalo makukhona izinto ezihlasela impilo yakho, njalo mukhona izimo eziphazamisa ukusebenza kwezinto empilweni yakho, you need to understand ukuthi akusiyi umuntu osuke kwenze kabi kodwa kusuke kunomoya influence angemumva ofuna ukuzophazamisa icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Makukhona umuntu ombonayo ukuthi uyakuzonda, makukhona umuntu ombonayo ukuthi ukuvalela iminyango, makukhona umuntu ombonayo ukuthi akakufuneli lutho okuhle, you must understand ukuthi akusiye lowo muntu owenza lokho kodwa kunomoya osemva kwakhe omphushayo ukuthi enze lokho, ngoba umoya omubi wesitha awunawo umzimba wokwenza lento ofuna ukuyenza kodwa udinga ukusebenzisa abantu ukuze wenze lezi zinto ofuna ukuzenza. Ngakho mawuyithola kunabantu abakulwisayo, kunabantu abakuvalelayo, kunabantu abakwenza izinto ezimbi empilweni yakho, into kumele uyenze, you must deal with the spirit that is behind that person. Dila nomoya osemva kwalomuntu omenzisa leyo nto, ngoba mawudila naye awulwile nendaba, uyiqedile indaba mawudila nomuntu ombonayo physical, ngoba indaba ayikho physical kodwa indaba ikumoya. Ngoba sibambene nenyama, sibambene negazi kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobubumnyama nawo moya baba basemkhathini. Yiba basilwisayo, yiba bavala intokozo yakho, yiba bavala impumelelo yakho. Ngakho when you pray you must go beyond umuntu ombona physical and fight the spirit and fight the forces enza ukuthi kungenzeki into ethile empilweni yakho. Ungakhali ngomuntu oncisha umsebenzi kodwa yilo nomoya the which is behind the person okwenza ukuthi lo msebenzi ungawutholi. Unless you deal with that spirit uzolzonda abantu ugcina ubazonda bonke kanti abantu basetshenziswa umoya othile. Dila nomoya ohlupha abantu. Mawubona izingane zakho uyibona zibamba idakamizwa singafuni ukuyeka idakamizwa, akusizi izingane zakho kodwa kunomoya ongemumva. When you need to deal with the spirit, udile nomoya ohlukumeza izingane zakho, and once you deal with the spirit uzobona zizokhuleka zizoba free, ngoba asibambene nenyama negazi. Ngeke ungibone ngidumela umuntu ngeyibhakela, but what I do, I go to my closet ngivala umnyango bese ngidila nomoya osemva kwalomuntu. Ngeke ungibone ngikuhlasela physical, but when I go into my closet and shut the door bese impi yangempela iqala khona, ngilwa nemimoya yembuso in the closed doors. That is where impi yangempela ikhona nenkululeko yangempela ikhona. Makunezinto ozibonayo phambi kwakho ezingahambi kahle, ngiyacela nawe go to your closet besulwa nazo emfihlakalweni, ulwe nazo emthandazweni bese uyayinqoba, ngoba sibambene nenyama negazi. Ungazubamba abantu ngama-washing but ngena kwi-closet bese udila nomoya. Once wanqoba umoya nomuntu ongaphambi kwakho uyokhululeka, ngoba usudile ngekhozi yakho yangempela okumoya ohlaselayo. Yazi lokhu, zonke izinto ezihlasela impilo yakho nabantwana bakho nawe umoya osibambene nawo. Asibambene nenyama negazi but we are fighting spirits and the forces of darkness. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.